izolo bekade kwi-birthday yomntwana siphoqeke ukuyicelebrate ngisho umntwana engasekho phakathi kwethu ngoba bekunokuqala lolu suku lwayizolo lifika umntwana engasekho. Siyathokoza nje ukuthi njalo masibona umndeni waphinda ngene eyintweni esizenzayo bakhona. Siyabingelela, ngifisa ukubingelela abantwana bonke abakhona okungenzeka ukuthi umuntu wakabani nothisanga wabakhona. Siyabingelela, ngifisa ukubingelela ngokukhulu ukuthobeka mhlonishwa Mayor Ntongo. Ngiyabingelela kuwe, bingelela usomlomo womkhandlu wesifunda iZululand Shenge Sondiye. Siyabingelela, ngibingelele onke abahlonishwa amakhansela akhona sebaqulisini emkhandlu yonke yaseZululand nalawa aqhamuka kuyonke imikhandlu engomakhelwane. Ngifisa ukuba ngibingelele ngokukhethekile amakhansela esifazane onke akhona aqhamuka kuzo zonke izindawo. Ngifisa ukuba ngibingelele OMM abakhona babuhlongo. Ngibingelele MM wesifunda saseZululand. Kuno MM wethu wala ebaqulisini sukuma ntombazane yami uMM uMrs Dlamini hlala phansi. Ngimsukumiselane, ngimsukumisela ukuthi uma ngenzeka nje kusasa kodwa kuvame ba imsombuluko mangaba umsombuluko nje kuhlangana ubuholi be-IFP NEC ithi sesiyamkhipha umeya wasebaqulisini ukuba umeya, sesimsa kwenye indawo noma sesithi akayezi kweni ayoba usihlalo sibuyisa omunye umeya. Kodwa umlando ngeke usacisha ukuthi ngathi ngalesikhathi ngumeya ngaqashwe MM wesifazane. Ngeke ucishe ngoba emlandweni wabaqulusi siyaqala ukuba no-MM wesifazane futhi kubuye kube u-MM ozalwe ebaqulisini, wakhulela khona, wasebenza khona, ingane yethu nje. Yikho-ke ngimsukumisa. Kodwa ngiyafisa kakhulu ukuba ngibingelele yonke administration ekhona yaseZululand ne-administration yasebaqulisini nakubo bonke omasipala abakhona, abaholi nje beqembu le-IFP. Uma bengabakhona abaqhamuka kwamanye amaqembu ngiyababingelela. Ngifisa kodwa uba ngokukhethekile ngibingelele, ngibona uManana. Ngiyongixolela abantu banjengeminwe kangeminwe abalingani. Mama Manana uSisijwana wake waba umeya waSondini, waba usomlomo, waba uDeputy Mayor. Ebuholini benkatha akukho lapho angenzanga khona konke okufanele ukuba abe la. Ngiyafisa ukubingelela, ngibona noma Muhlengo phakathi kwethu. Ngiyabingelela ingqalabutho zethu zonke ikhona. Ngifisa ke ukuba ngizonibongela. Halala Zululand, halala. Halala Mtungwa, halala. Halala abantu besifazane, halala. Mtungwa, ngifisa ukubonga nje ukuthi uma unaleli phupho ninomkhandlu wakho wesifunda saseZululand bese niqoka abaqulusi ukuba kube yibo enibambela kubo lo mcimbi omhle kangaka. Bungaba Sondini, bungaba Sophongolo, bungaba kwaNongoma, bungaba Sedumbe noma kuyiphi enye indawo, kodwa niqoke abaqulusi. Mhlawumbe ingakho ngimlapha. Ngizonibongela ke bantu besifazane. Ngifuna ukuqinisekisa ukuthi ayikho nje enye into eyenze umeya wenu weZululand anihlanganise kanje. Hlanganiswe kodwa yuthando. Angithi-ke nina naye siyaxoxa, sisuka kude. Unithanda ngempela ngothando lukaLove. Ayikho into esithi njalo masixoxa esifrustrateayo ukudlula ukuthi indoda yini ethatha isagili ishaye umuntu wesifazane.
awusakuphathi-ke ethatha ummese imbhokode amanxeba angaphezulu kweshumi. Uthini ngethatha isibhamu impela imdubule ize imqobe imfake efrijini? Ndoda yini leyo? Ngakho-ke Ntungwa usimele sonke njengabantu besilisa, njengamadoda aseZululand, ukuthi sifisa ukuba sisho igama elilodwa kubantu besifazane babehlangene kangaka, behlangene bebaningi endaweni eyodwa, ukuthi sithi siyanithanda, siyanithanda, siyanithanda futhi nibahle. Kuke kwaba nomcimbi Mtungwa ngingadli isikhathi obuhlelwe ngumkhandlu uhlanganisa abasebenzi ngeviki eliphelile. Ngabona lapho ukuthi hayi kuba ngathi kushoniwe emkhandlweni mabeke baphuma nje bengekho ema-office, ngoba siphila ngenxa yokuthi khona bona. Uthi udadewethu Ayanda ma ekhuluma la uthi uEva wakhandwa ngoba uAdam edinga umsizi, kodwa uEva akamdinganga umsizi, futhi ngoba impilo kaAdam yayimess uma uEva engekho. Ngakho-ke niyakwazi ukubaleka kwenu, umuntu angaku-re-emphasize kakhulu, kodwa yilokho kakhulu. Ngicela ukuthi ukuba ngehlele ngezansi ngokuba ngenze okubalekile lokuzokwenza ukuba umcimbi wethu ufike kuvuthondaba. Mashobana, ngicela ukuba sengikubongile ngakho konke okwenzile, kodwa ngikusukumise kulabo bantu abangaka namhlanje besifazane abakholelwayo ukuthi phansi kobuholi bakho uzolihlaba ikhwelo lokuba bavikeleke, phansi kobuholi bakho usazoyibiza imbizo lapho kuhlanganiswe khona amadoda ukuba afundiswe ngokubaluleka komuntu wesifazane. Imbizo lapho khona sizocija khona abafana ukuthi njengoba ngenyanga le esizoyiqala nje boNdlunkulu kuzoba nomkhosi womhlanga, asiyeki ukucabanga ukuthi iliphi isu elihle singalenza, ukuthi asithi silungise intombi zethu ukuthi ziyiphathe kahle, kodwa sebesibalungisa nalabo bafana esithi ziyobagana, ngoba uma bengalungisiwe nazo sizigcinela ize. Umuntu ngwako hlale ehleli phansi uma sihleli eqopha lawo masu ukuba sakhe indlela yokusebenza. Ngiyafisa-ke Mtungwa ukuba ukho konke okufiswa inhliziyo yakho ngalesikhathi uNkulunkulu ekunike ukuba usihole eZululand, ikakhulukazi okuhlela ukuba sivikele abantu besifazane, hayi bona kuphela nesithunzi sabo, ngoba uma sivikele abantu besifazane ngiyaqinisekisa ukuthi nesizwe sonke nemindeni yonke ivikelekile.